igama lami uthule bona Mbele from Network Marketing Business. Okuyibhizinisi eselikwaze ukushintsha impilo zabantu abaningi including impilo kaPhilane Mazibuko. Engamfaka la kuleli business uyi-news editor, part time wenza leli business, limholela imali engaphezulu kuka-150,000 njalo ngenyanga. Kunama lifestyle changes futhi amaningi enzekile ngokungena kwethu kuleli business. We can count imoto mama. I mean we've got a fleet of cars, so 4 imoto in this family and there are only 2 drivers. Bese kuzoba usanele Gumede okuyiphoyisa but eceleni wenza leli business naye limholela imali engaphezulu kuka-70,000 njalo ngenyanga. Namhlanje ngaleli business ngikwazi ukusuka emva kwendle Ntuzuma ngathenga umuzi kuma suburbs. Ngiyayikhumbula le ndawo bengihlale ngibuza ngayo ngithi ngabe kuhlala abantu abanjani la indawo yomntakabani. Namhlanje guess what ngihlala khona because of this business. Nami ngokunjalo leli business ngaliqala ngo-2009. Today leli business selikwazi ukungenzela into eziningi. Mhlambe to add kuma achievements that we have achieved through this wonderful business opportunity. Sikwazi ukuthi sithathe izingane zethu zifunda in the best schools around KZN. I remember in 2011 ibhizinisi selingiholela over 43,000. 2012 ngase ngigijima ko 50,000 and above ila ngakwazi ukwakhela khona abazali bami umuzi emakhaya eHighflex. Again ngayithengela iproperty, my first property eManval. Esipaid up nje basikhuluma nje. I remember ukuthi in 2015, to cut a long story short, kwaku August okwathi ngenyanga ka9 leli business laselingiholela imali eyayilapha yabo 94,000 njalo ngenyanga. Okwathi ngenyanga kaOctober ibusiness laselingiholela imali eyayilapha ko 98,000 on a monthly basis. Ngekukhohlwe unyaka ka2015 whereby leli business la kwa clientele life esilibiza ngo-IFA elaselingiholela khona u107,000 plus njalo ngenyanga. Come to December 2015 I was taking home over 132,000. Ladies and gentlemen, ngikhuluma nawe nje leli business inika i-income engaphezulu kuka-300,000 njalo ngenyanga on a monthly basis. Ziningi izinto esengikwazi ukuyi-achieve. I've got more than 3 properties bese kuzoba khona i-property